Ngisacela ukubengelela ngoma nguthobane. Sangoma esiphula ngonyeza ezinye siphula amathambo. Namhlanje ngizocela ukuthi nginibonise la. Uma unesilwane noma uma ugula noma uma impilo yakho ingayi phambili unomuntu ozwana naye uyaya enyangeni akupheli, uyaya kumelaphi wendabuko akupheli, uyaya kumthandazi akupheli. Into ebalekile kungafanele ukuthi uhambe naye lo muntu wakho noma umtholele naye izinto zokugeza, ngoba kuyenzeka thola ukuthi wena unesilwane uma ulala nalo singena kulo uhambe wena uyosikhipha uthi wena usuclean usu-right uthi uyabuyela futhi kumuntu wakho uthi ulala naye phinde sibuyele kuwe. Yikho uzothola ukuthi yikho ungayiboni inqubekela phambili. Nanokunye-ke thola ukuthi wena uvaliwe kanti nalo muntu ozwana naye uvaliwe ukuthi angathola umsebenzi, ukuthi angaphumeleli. Uthi wena mawuhamba uyofuna usizo, yebo ulithola usizo ube clean. Once nahlangana iphinde ibuyele. Noma kuthiwa nishadile noma ngathiwa nishadile, kufanele ukuthi mawugezwa wena nalowo muntu agezwe, ngoba lezi zinto lezi ziyathelelana. Isilwane uyalala nomuntu wena ungenaso isilwane, kodwa egcineni ugcine nawe usunaso ngoba usithola kuyena lowo muntu. Yikho ngithi into uma uyenza uzama impilo yakho ukuthi ilunge, nalo muntu ozwana naye mugezise ngalezo zinto. Nalo muntu ozwana naye mcelele, manihambe niyolahlelwa nihambe nonke, manihambe niyogezwa nihambe nonke. Makuyintombi yakho uyiphathele uyinikeze ikusebenzise, ngoba wena uzoba clean yona ingabi clean. Noma wena ntombazane umuntu wakho umphathele, ngoba nizolokhu nisebenzele emuva nithi hayi mina nginesilwane esingaphumi ini, kanti sicashe kulo mama wengane yakho. Wena ngalesikhathi uyogezwa, wena lesikhathi uyolahlelwa, kanti sicashwe kunangu ubaba wengane zakho. Yikho ngithi ke okubalekile namhlanje fanele nazi ukuthi ugeza nomuntu wakho olala naye, ngoba lesikhathi nilele yonke imisoco, konke okuhle konke okubi kuyathelelana. Yikho ke ngithi ke angidlulise lokho namhlanje. Thokoza.